Now uMisike uthi lemdodovu ayiyeke lento eyenzayo okokuqala. Okwesibili, noma siba encourage abantwana nemindeni yalabantwana ukuthi bakureport ukuthi nangumntwana esecekelwe phansi ilo wababa. Inkinga ngesikhathi esiba nayo uthola ukuthi uma sekufuneka azoqhubeka nama clinic lawo sithi ama ANC clinic. Uyichaza kahle kwemisile ANC clinic. Akabe seze umntwana. Noma uthola ukuthi ufika ngesikhathi sokugcina sekuyinto ephuthumayo okwenza ama complications abe maningi ngoba bebalekela ukuthi uma thina sithe sizohamba siyo reporter kwi justice system, siyo reporter kwa social development, siyo reporter ku South African Police Services, lo mntwana kusho ukuthi ngeke sondleka ilo wamuntu omkhulelisile. Lokho kusigcina ke sisenkingeni noma sifisa ukureporta akube kusenzeka ngendlela kodwa khona kuyinto ekufanele ukuthi ireporteke. Uyabona nje ngapha kaMhlabelengana sinama cases amaningi abantu